Bafethu ngizophendula uma uqeda ukubona le video eqeda kudlala lana ukuthi kahle kahle bekwenzakalani. Kunensizwa lana ethe uma ibona igcwama elisha endaweni zobumnandi yasibona ithuba lokuthi ayikimdelele nje noma ikimncofe ngale ndlela ajwayele uncofwa ngayo ey'nkundleni zokuxhumana. Kanti ngalelo langa uzolifica lingekho emudini yase yasha leyo. So bafethu iyekeni leya nto ngoba kahle kahle ungayenza nje uthi uyayenza just for fun. Kodwa kuyenzeka ugcine uthole ukuthi umuntu oyikhuluma kuyena noma oyenza kuyena kahle kahle akayithandi. Kuwukuthi usuke eyibekezelele. Wena uma usuzomxina ngayo phakathi kwabantu uchaza ukuthini kahle kahle. Ingakho-ke lo wamjida egcine ethola amavulemane wathi uyangale waphinde bamnyakathisa futhi. Wagcina-ke indaba yakhe ngazi ukuthi uyaxhaphazeka. Xolisa kakhulu laba abagcine bebona umthande njengesiqhwanguqhangu, kodwa cha, nami into efana naleyana bengingayenza mangabe-ke kunomuntu owenza kanjeyana kumina. Ngiyabonga kakhulu, hlangana e-comment section.